Indawo yakwaNongoma yaba sematheni kakhulu kulamasonto edlule kulandela ukukhothama kwesilo samabandla. Izicukuthwane ezehlukene nabaholi bendabuko batheleka lapha bezobhonga emswaneni ngaphambi kokutshalwa kwengonyama. Kwabonakala amabutho engangozule emakheni evunule ngezikhumba zenyamazane nawo eyingxenye yomsebenzi wamalungiselelo okutshalwa kangangezwe lakhe. Omunye wabaholi bamabutho umdidiyeli wawo uqobo wavele waduma nayo yonke inkundla yokuxhumana ngendlela ayephendula ngayo izintatheli zimbuza ngonomthebe wamabutho. Intendele iwe enkundleni kuMgiliji namhlanje kathi umSamaria olungileyo emupha imoto ebhaliswe ngaye. Lapha uzihogozela ngazoke zibashise ubebongwa ngeqhaza lakhe lokudidiyela amabutho ngaphambi nangemva kokutshalwa kaBhejane ephuma esiqewini. Ngifikelwa zinyembezi nje uthola imoto ngingenayo. Ngifikelwa zinyembezi nje angazi ngingambonga ngani udokotela ohlale wacabanga waletha imoto lapha kimi yokuthi ngihambe noma ngiyokwenza umsebenzi asendlunkulu. Angisenze ukuma lapha ngilinda itekisi ngizodumisa imoto yami. Abanikele ngalezi zipho bathi uMgiliji uyisibonelo sokuzinikela. Ngengaze ngazofika la ngibone ngendlela uBaba uMgiliji akhuthalele ngakhona ukuthi asebenzele ibutho la kaZulu Natal noma uZulu wonke. Umkhuzi wamabutho esizweni sakaZulu munye, ukhomanda wamabutho isilo samabandla wonke. Ngakho ke uma ididiyela amabutho nje useke wadidiyela isilo. Umnikazi wamabutho isilo. Ngakho ke lesi sipho sihlonipha isilo, sihlonipha uZulu, sihlonipha indlunkulu. uMgiliji uthi luyigugu kuye usuku lwanamhlanje njengoba luzomkhumbuza ngobumqoka bokuzinikela.